Yazi wena uyisela mama, yazi wena uyisela mama, bona engathi ngikhethe kahle, bona engathi ngikhethe kahle, bona engathi ngikhethe kahle nakuwe laviye, bona engathi ngikhethe kahle, bona engathi ngikhethe kahle, bona engathi ngikhethe kahle nakuwe dali. Sure. Sister. Ah, ngicela ukukutshela ngonga konke osungenzele kona. Funa ukukutshela ngonga impatho mina onginika yona. Funa ukukutshela ngonga uthando mina onginika lona. Noma bekhuluma bethi ngilahle lona, uyiplayer. Awukaze wagive up, bewulokhu ngithanda. Bengirabhela bethi ngiyisoka lamanyala. Ungibambe ngisephutheni but still ubungixolela. Bengikhulume kabi bese ubuye uzongixoxela. Mangalahla wena ngaba ngizazi ngifoni naye. Mangashiya wena ngaba ngizazi ngidingani. Wena kuphela owazi ukuthi mina ngithandani. Ngiyisoka lakho phela mina wedali. Mangalahla wena ngaba ngizazi ngifunani. Mangashiya wena ngaba ngizazi ngidingani. Wena kuphela owazi ukuthi mina ngithandani. Ngiyisoka lakho phela mina Yazi wena uyisela, wayitshontsha inhliziyo yami. Yazi wena uyisela mama. Hayibo, ethembana. Yebo. Phela. Hayi, kuthi futhi kanye futhi naso isikhathi. Kunje engatholisisi lana. Yeah. Hayi, manje ke ngithi ngikhuluma nje. Hayi, angazi ukuthi kahle kahle yini yimi noma kanjani, but yayifundile ngiyazi. Angazi kodwa ke izinto azihambi kahle eklabhini. Angazi kanjani? No, like izinto azibalance lana. Azibalance. And futhi nabantu abezi nokuza eklabhini. Kanti vele kanjani eklabhini kugcwala kangaka? Hayi, hayi manje. Umhlolo. Lutho. Esitolo khona kuhamba kanjani? Nakhona futhi izinto azibalance la nakhona. Asina profit nje. Kodwa imali yona iyaphuma, iyaphuma, iyaphuma. Ukuthi iyaphi angazi. Mina kubheka ukuthi kwehle kanjani. Kakhulu futhi. Manje into esizoyenza njani? Ayi. Phela ngizamile nami ukuthi nje mhlawumbe izinto zizoshintsha lana, kodwa imali yona iyaphuma she. Ayingeni. Ayingeni. Kuyaqala-ke ukuthi kube nje. Hayi, kuyaqala ngempela. Yehle yonke into. Phela nina Yazi imhlolo ngempela. Ngiyazibuza nami ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Since phela le business lihamba kahle. Especially ku-club khona. Hawu. I-weekend nje siyazi ukuthi ha yonke into imi kahle. Ngabe ku-empty, empty, empty. Empty, empty. Inkinga. Ngiyaze ngisohlanganisa futhi-ke kodwa hayi. Saka sikhuluma nobhuthiza ukuthi nje. Okay, hayi ngiyeza. Hayi umhlolo ngempela. Bhuti kodwa yayibona le nto engiyibonayo. Ngempela ngempela angithi uyazi ukuthi njalo ngoJuni kuyaye kube nomhlabelo. Yeah. Sobuka uJuni soze uphelile akwenzeki lutho. Hayi ngoba Wena phela usola ukuthi ngenzeka ukuthi yibo amabhizinisi awa kanje. Futhi phela iyakhuluma le nto iyama. Ngeke phela nami ngeke ngize ngemele dadewethu. Millionaire till zero. Nami angeke ngilunge ukuthi ngiyokhotha ibhani ngibuyele emuva futhi. Sesisebenze kangaka. Manje kwenziwe njani? Ngoba phela uyazi ukuthi le nto babashiyela yona. Wathi izidlela izihlabela yona. Kodwa manje mase kwenzeke kanje mina ngisazi. Yazi kumele senze iplani ngazo eyi. Thinta inyanga le. Noma sithole inyanga. La lokhu asebenzisana nayo kodwa ungathinteki. Thinta yona le ubaba akushiya kuyo. Uchaze mhlawumbe wena uzakuchazela ukuthi kumele wenzeni. Hayi wena ngempela ngizoye ngifonele hayi. Akuzami, akuzami, akuzami. Hayi. Noma wena umisele ngokukhotha ipani. Hayi bo kanjani? Noma nangiyimisele nami. Hayi. Akekho ngempela. Awuthi ngizoye ngifonele. Sesijwayele ukuphila impilo nje. Eyi, ngale nto zenu. Hey njani nyanga yami enkulu sasobala. Ukhuluma noMthembu manje. Uyazi kunenkinga la kunodaba bengifuna kumele sithi ukugqumuza mina nawe. Ya bengifisa uvele la ekhaya. Ya kuyaphuthuma. All right. Okay, angizobona ngawe. Okay, ngiyabonga. Lento ngizile yona yona le. Ngiyababona ngabomakhelwane Vuyani baba. Engasabangi. Ngisho kaphela senziwa sonke la ekhaya. Ngisengene iy'nyanga. Hayi ukwazi wazi ngani uzokwenzani kwakho. Ngichazelile ukuthi kwenzakalani. Hayi, yazi sinenkinga la mina ekhaya manje yazi. Izinto manje asihambi kahle. Amabhizinisi ayaleka yabona. Akusacaci nje yabona kwenzakalani. Manje ngakho nje ngikhetha ukuthi ngikufonele ngikubize. Sinenkinga. Nemali ayisangeni. Ningi nje kuyonakala kuyaphambili. Manje nje sifuna umhlahlandlela nje wona. Niyazi ngithi nenzani la ekhaya nathathani. Manje Isikhathi. ye Isikhathi sani? Isikhathi sokuthi kuhlatshelwe. Ayangizwisisi. Hlatshelwe he. Angithi phela lento le sazi ukuthi thina beyihlabela. Hawu, ngoba ubaba wathi utshela ukuthi iyahlabela. Beyizihlabela futhi vele. Manje besibona inkinga manje seyiqala manje inkinga nje sekwehla izinto manje. Eyi ayikho into enengenabo ububi. Ish. Athi ngibona, ngidonsele kancane ngibona bafethu. Ish. Kodwa ngibona kumnyama, ngibona ngingena la ekhaya. Ngidinga nokuthi nize ningitshele ngamabhizinisi ukuthi ayawo. Ngibona ngingena la. Yini sichazele kwenzakalani? Hlala phezulu kodaba. Sitshela isixazululo phela. Bakumthembu. Sihlangana noMthembu, sihlangana noMvelase. Hlangana nani boMdunga, boMzilikazi kaMashobana. Khaseleni boMdunga, boMzilikazi kaMashobana. Ish. Ish, ish, ish. Ish. Funeka igazi la ekhaya manje. Ah, Ish. kwashintsha ubuso Khulumani boMvelase, khulumani boMvelase, khulumani boMthembu. Ubaba shiyekele. Ha, Khulumani boKhumalo. ngihlola. Ish nesikhathi asisekho mfowethu. Asisekho isikhathi. Kanjani manje? Kuzomele kuphuthume. Kwasekuqalile ukubonakala ukuthi kwamabhizinisi. Eish, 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 eish. Khuluma, khuluma, khuluma. Angithi kufuna igazi la ekhaya. Cela kufa wena. Noma kufa umfowenu. Hawu ngeke lapho. Hayi. Hayi wakuyendo omncane. Hayi bo. Eish. Ngeke. Hayi khuluma bomzilikazi, khuluma bom. Hayi yabona. Sihlangane wathi ubaba uthe akunagazi elifunekayo. Washo njalo nje. Ngangazi kanjalo. Manje yini ke hayi yabona ke lezi zinto nazo ngesinye isikhathi ziba Ngoba le nto beyihlabela mase kuyini inkinga Manihluleka yiloko. sifuna la ekhaya. Manihluleka yiloko, manihluleka yiloko, manihluleka yiloko. Kuya enganeni. Izohlabela yona enganeni. Hayi Ah, bo. hayi ngeke. ngeke. Kwase kunyukela nje lento le. Tell me, tell, tell me, tell me. Get the 12 of the Sengikhulumile mndeni. Sengikhulumile, sengikhulumile kuphelelwa lapho umsebenzi. Hayi kodwa ngeke ngeke. Sekumele kufe thina bhuti manje. Angijela nje nje. Noma ingane. Asikufuni kuphela ukuhlupheka kodwa kumele kufe thina. Hayi nami hey ngeke kuzoba nzima. Ayibuyele emuva lento. Thathile, thathile. Oh yeah, hey. Ayikho mhlawumbe enye indlela ongenza ngayo. Esingenza ngayo ukuthi kuye enganeni. Enganeni zale ekhaya lezi eziwu-3. Hayi bo. Yiziphi lezi eziwu-3 futhi yiphi ke esithathu? Angiyazi mina. Ngicela nje. Umvelase. Ngoba thina sazi eziwu-2. Ish. Esithathu angiyazi. Ngoba Baba uMthembu akosichazele kahle. Baba uMzilikazi. Awusa Eish. Kulokhu engishiya nakho. Ley'ngane zala ekhaya eziwu-3. Angiyazi dadewethu. Into ezothiwa nini? Eyi kuyashuba-ke ma kwenziwa kanjani mase kunje? Khona uma bathi zala ngathi kufuneka ingane, mina yami ingane ngeke. Ubani ozovuma ngeyakho? Ah, nami yami ingane ngeke. Ngamane ngahamba la ekhaya. Angeke. Ah, so hey bo, socabanga Angeke kufe yami ingane, ha. Manje mesiphume nesisombululo phela. Ma isombululo sithini? Manje uyeza lokhu Kuthiwa mina nawe noma ingane zala ekhaya. Sazi ngoba ushilo uthe ungenile ngenile. Oh, sazi mina mngane ngeke. Angitshela uzwile lo muntu usho nje. Yosala nawo wathatha Shuthi isangalongena limi lokuphuma limi. Babashela wena ikhwama lezi kumele usacrifice. Usuyangijikela dadewethu kanjalo nje. Hayibo, ah. Hayi ungayenzi leyo nto leyo. Njalo njalo ababashiya nawe ikhwama. Wakumele usacrifice. Mina ngazi. Hayi angazi ngizokuthatha ngihlanganise. Eh nami ngane yami kuyo yodwa ngeke. Hayi bhuti nami ngiyala ngami, ngiyala ngengane yami. Siyafana singamawele. Nami nje njalo ngeke. Mayinjalo kushuthisana nomuntu oyedwa. Ubani? Uzethu. Uzethu wethu akanangane akana nje uye nje. Ya akanasidingo vele angiboni ukuthi umsebenzi wakhe. Eh kodwa kodwa sinikela ngosisi wethu kodwa amazwene nya. Uyabona indaba yokukholwa ngicela ukuyibeka esayidini. Yabona mase sibhekana nento ezinje. uNkulunkulu usizo osizayo. Dadewethu lo ngakhohlwa mhlawumbe sokucabanga. Hayi, hayi. Uyazi ucabanga iqhinga le-right. Ngivumelana nawe-ke lapho mina. Uyabona nawe. Ufuna siqale phansi manje silambe futhi. Hey, mina ngakamiseli ukukhotha ipani ngempela. Ake sibambe nje kanjalo saloku sicabanga mhlawumbe kuzavela elinye iqhinga. Hayi. Yebo kodwa kubi ubaba yena impela wethu uzamile impilo engcono. Kodwa manje Hayi tata. Ake sibone, wathi ngiqoqele nje. Kusho ukuthi kodwa phela mase ugcina sife sonke. Uvele qoqa le nto la bantwana ba like abayazi. Even nodadewethu akayazi loo nto. Hayi. Imali ingasikhetheli-ke le nto ifuna bani. Hey. Shuthi ngakwenza lokho. Ish. Mina ngiphithene ikhanda ngempela manje angisazi. Hey. Hey. Ayike ngempela ngenze njani? Hayibo, sis, bhuti. Yebo. Kwenzakalani mina ngahlangana nenyanga nje egeyitini yini? Kwenzakalani? Hayi dadewethu lo muntu uthi uthunywa abantu abaphansi angibhuti. Thunya abantu abadala. Uzofunani lana cause thina lana siyakholwa ubaba uhambe kahle kahle thina lana siyakholwa. Lona injalo kodwa manje uthi uthunywe abantu abadala abangasekho. Bamthumile la ekhaya kaMthembu so kumele silalele. Ukuthi bezothi. Uyitheni ke? Ngicela ungitshele. Hayi sithe simele sipheleleni sonke. Wavele wahamba naye. Angashongo lutho. Uhlangane nani? Uzobuya abuye. Uhlangane nani la egeyitini? Why angabuyanga? Lo muntu uthe khona abanye abantwana bawu-3 uthe kumele Abantwana? Ya, khona wesithathu. Ngathi asimazi nje. Uqabuke nje ngaye nje. Ah, bhuti. Asuwe nje. Awushiyanga mntwana nje kuphi kuphi. Hayi hayi ngikhumbula ngempela. Nami ngisamangele nje. Manje shuthi yena-ke bamtshele ukuthi bakhona labo bantu. Shuthi uzoza sesiphelele mzukwana siphelele akhe. Uzosichazela. Angazi. Ngizwa ngani? Futhi thina upheke. Bhuti kahle kahle yini? Qhubekani la? Yebo bhuti. Yeah. Kahle kahle yini? Qhubekani la? Ungani manje ukhuluma ngani? Hayi. Angazi mani. Engathi mhlawumbe khona into enifihlela yona. Hayi ayikho, yazi ngisadidwele indaba yale ngane le kuthiwa kule ngane la ekhaya nami engayazi. Eyakho. Eyakho. Uwe kuphela la indoda. So eyakho. Wazi ngani nobaba phela la Ubaba. La izenza khona ingahambi nami phela. Awu cha, hawu. Hayi bubaba. Ha, uthi mina ngiyosiza usisi nje kuphela. Oh. Awu ngane zami madoda. Awu ma, oy, thamani. Ninjani? Nasizabe ngikhumbule. Ngane zami baba. Ngikhumbule kodwa sinamba ngisabuya. Yabhora. Kanti nina nifuna ukuyokwenza ngithi nofunda. Mama siyofunda mara kuyabhora. Hayi mntanami, ababungangikhumbulanga ngani? Awukhumbuleka mngani. Sikhamba nayo. Thanda kabi. Yo, forever yena. Ngiphethe kahle kodwa esikoleni. Siphethe kahle. Mara kuyabhora. Ene laphayana mama. Hayi shem. Bese ngisho ukuthi yabona uma ngingabuya ekhaya kuzoba ngcono. Kuzoba ngcono. Mara wena wathola yini? Bekumnandi lapha esikoleni. Hayi bo, kufike bani? Hayi bo guys, kufike nini? Kutafika mali, bese sithumuzana ngawe. Hayi guys. Ayishayile ukuthi vele niyaza namhlanje sibhumele ngabe sifundi yabo. Manje? Nokuthi ke at least nintshele WhatsApp yini. Yabona bese sijahile futhi besithi siyishaya nge-surprise yabo. Okay. Ngingene kabi ke xoxani ukuthi kunjani esikoleni. Kuyabhora yo. Ngokuthi ungathi ngabuyela ekhaya nayo. Yabona mina. Ashe. Isikole isikole. Eish, sa-accepta ukuthi isikole isikole. Mara boy. Yo, ma, yazi laphayana. Hayi shem. Ngeke. Uyabhora. Uyabhora guys esikoleni. Esikoleni. Esikoleni asihale akubori mara nje yabona nje leya background awungeke awuhlala esikolweni. Baba ngabe ukuthoba ubuzophila kanjani? Kanti niyela ubumnandi yini? Ah, siyabubumnandi. Awusesasho nje. Mama, wena ngoba uzozizwa kanjani? Guys, yazi thathani ikhwama zenu then nihambe niyopheka ngapha. Nasekamereni. Phanyisa hawu. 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 Kodwa zikara ngagcina ukupheka. Hambani, yenza njalo. Hawu, khona usungaze ungibambise iy'khwama zakho uyabhora shame. Uyabhora shame. Sisi. Sisi. Yini? Ngani? Abantwana bakhona anijabulanga, bayanixoxela ukuthi kunjani esikoleni nina anikho la. Yebo, kwenzakalani vele? Eish, yazi mina ngiphethwe ikhanda ngathi ngenwa yi-flu manje nje ngiya-try-a nje ukuthi ngibe right kodwa ngiyazizwa ukuthi ngikho right. Sisi, bhuti. Yini? Akukho kwenzakalani. Anikho lana. Umzimba okhona kodwa hayi. Umqondo wenu awukho la. Kwenzakala futhi hayi. Sacabanga le nto le ishonile inyanga. Namanje futhi. Ngathi ngisabuza phela mina ngibani ngiyangikhumbuli nje. Uyithe Umntwana ngapha. Na bhuti uyithe wena awazi lutho ngithi. Manje i-stress sani. Hayi kahleni hayi. Kahleni. Abantwana bakhona kumele kube siyajabula nina manje nje. Hayi. Selesizama ukujabula. Zamani. Hawu. Ngisosiza abantwana mina. Hayibo, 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 ithi ngimtshele phela. Yini? Bebe ngithi phela le ndaba izolinda kodwa ae angikhoni. Angikhoni ukulinda indaba ezimnandi kuphela. Yini sekwenze njani? Ngikhulelwe. 4 months Hayi. pregnant ngacabanga ama-twin. Yabona. Ama-twin sis. Ha. Yazini yonke into nje mina ingihambela kahle nomuntu wami. Cabanga uthe hayibo like bekaqeda ukuthenga imoto akuthenga umuzi manje mina ngi-pregnant lana hayibo ngoDisemba uyeza uzovela ekhaya like yonke into mina nje ngihambela kahle ngihambela smooth so bengithi nje nginithi fafa ngendawo ezimnandi nizobona nini. Siyabonga. Bye. Siyabonga. Ngizohamba nje mina maduze ngiyanishiya. Hey. Uyayizwa kodwa le nto le ngezwayo. Ngizwa njani manje? I-plan yethu seyihlifile nje. Seyihlifile. Asihlule robot lebo. Ah. Manjalo phela sobe sesibulala abantu abawu-3. Yini? Hayi bhuti. Inkinga-ke manje makunje. Hayi. Manje kufanele senze njani? I-plan Ngoba yethu phela iyabhuntsha vele manje. kufanele kufe banithina. Asenze njani? Asikwazi ukukhipha iy'ntombi ezintathu. Ah, asibambe lishisa. Ah, Ngempela ah, bhuti, ah, ngeke. Seyihlifile. kufe banithina. Kufe ingane zethu. Kwakona-ke kule ngane athole vele akuzona igazi lethu. Kusiyomosha ukugcina-ke futhi njengoba ngicabanga. Abantu abathwele phela kulona igazi Alright, lethu. ikuphi ofuna sikwenze? Hayi, nami angazi. Awu umuntu uyabona awazi nawe. Mina ile Kodwa ngeke ilunge le ucabangayo. Hayi mina ilona i-plan enginalo mina. Njengoba ngikutshela. Seyihlifile mina ngitshela. Shuthi silindele ukufa mina nawe. Noma iy'ngane zethu. Hayi mina angazi, mina ngeke ngife. Ora sihambise yakho-ke ingane phela. Uyabani? Angithi awufuni ngeke. Hayi bo ngeke. Kufanele kwenziwe njani-ke? Hayi bo. Fana ngeyakho phela Uyadakwa. ukuthi unenkinga Hawu, ngeke yami. ukubone lokho. Hawu. Nangu umuntu uyala ngaye. Hayi bo. Lo muntu uthwele amawele. Mina ngiyabona ukuthi uthwele amawele. Sesibulala Kufuneka isibindi phela kule nto le. Yisona-ke le. Isibindi sani? Yingakho nje simele asidlule robot sleep. Ana robot engidlulwayo la sayimosha okugcina. Ngiyakutshela ukuthi le ngane yathola Hayi kulona mina igazi asazi. lethu. Angazi sobhoshela kuphi. Hayi ebuyela enyangeni yakho uyozwa. Hawu. Ngiyokushiya mina naley'ngane zakho ngami. Sale kubanjwa zona eyangane ngeke. Asazi kulanda noma ulapho le nto bethu uyayazi. Angifasanga findo mina nenyanga. Ngiyakutshela, ivithisa. Uyi, angifasanga findo angithathanga khwama. Nami angamiseli Iy'khwama zakho. futhi angamiseli ngokulamba nje ngendaba. Iy'khwama zakho mina bengikusiza yo mfowethu. Kodwa besidla nawe kumnandi ngale ekhaya. Ehhe, besidla sonke. Manje Ukuthi sidla sonke akusho sungishiya ukuthi endleleni. Ma ngenze njani? Kahle hayibo. Ngenze njani ke? Nali ipopo. Bengifisa mama, phela bengifisa kodwa kusenzekanga, phela bengifisa bengifisa mama, phela bengifisa kodwa kusenzekanga, phela bengifisa bengifisa mama, phela bengifisa. Yazi yabuhlungu mama, intando kaNkulunkulu. Wangishiya kabuhlungu mama, ngisemncane ngingakakhuli. Yazi yabuhlungu mama, intando kaNkulunkulu. Wangishiya kabuhlungu mama, ngisemncane ngingakakhuli. Sengizokhala ngoswaba. Ngizokhala ngoswaba. Uma ngikhalala ngikhalala ngoswaba. Uma ngikhalala ngikhalala ngoswaba. Bengifisa mama, impela bengifisa kodwa kusenzekanga, impela bengifisa bengifisa mama, impela bengifisa kodwa kusenzekanga, impela bengifisa bengifisa mama, impela bengifisa. Yazi kodwa dadewethu. Yabona kodwa isikhathi siyahamba yazi. Hey nawe bhuti, ikhanda lami lihlangahlangene nawe. Ah, umama nawe uyamazi awufuni ukwenza into ibe right. Iphi manje uma ngiyenze ibe right mina? Uzidlule kule. Ngiyenze ke right kanjani? Umntwana lo namawele. Mina ayikho into engisazoyikhuluma. Mina ngazi ufuna kuze kwenziwe njani. Ngoba uyabona iplani asinayo. Ngapho uthembisa ukuduba ukuhamba manje yabona. Mina sengiphelelwa amandla ngisazi ngempela ukuthi kumele ngenzeni. Mina ngisazi ngempela. Ngiyacabanga. Uyocabanga into engayindawo. Mina nani iplani ngivelile iplani. Hayi naloku ngidina ngeplan plan plan olibonayo nawe ukuthi alikho hayi. Nawe Bhuti nawe hayi cha. Awuyibheke le nto. Uyabona sina Hayi choice. nangiphathele ikhanda lesifuba nje nawu busy. Uyabona sina choice. Ngishilo ngempela. Eh, Yebo mina. Yes, sanibona. Yebo, Sacela ukubuza la ekhaya kaMthembu. Mthembu. Mthembu. Eh, kaMthembu. Yeah, ngamthembu la ekhaya. Yebo, thina siyingane zaSamson Mthembu besofuna yini bakwethu. Ningane zabani? ZaSamson Mthembu. Eh. Ngiyabona. Uyabazi bhuti. Ayi angibazi. Lo nje uyabona-ke. Nivela kuphi? Benikuphi sonke lesikhathi njengoba nivela manje? Sibuya le Natal. Manje umthwalo ungaka. Ngoba sizohlala nobaba, esizomuva ini nobaba. Nithi kwenze njani? Nina naze ngani ukuthi nina babenu Samson? Ya, mina uma wami ngitshelile. Uphi lo mama wakho? Selele ekhaya. Mshiye ekhaya. Mina owami makasekho emhlabeni kodwa uye washiya iletha ezintweni zakhe ukuthi ubaba wami Samson Mthembu. Hey, ake ngihlale la phansi ke sizwe kahle. Abo bhuti baba bakutshela ngalokho. Ayi nami. Ngisakubona. Hlala la. Angikhumbula ngitshela. Hayi. Uthi sele. Hayibo. Angithi uyakhumbula ubaba lo lokhunjulwe futhi ikona lo wayekhuluma lo. Ngiyakhumbula. Kodwa manje ekumxakayo wayethe ingane yodwa. Manje nina nazane kanjani nina nobabili? Noze nihlangane ukuthi ney'ngane zaSamson. Abomamethu abosisi. Kanjani manje abo? Uke uzumhlolo nje? Umama wakhe, umamkhulu wami, mawami, mamncane wakhe. Hayi, Oh, hayi. hayi bo. Hey, imhlolo iyenzeka la ngaphandle. Manje yini ke yenza ukuthi nize nimfune manje kuSamson? Ingoba sifuna ukubonda nobabethu. Ngikumazi. Why manje nifuna ukubonda naye manje? Why manje ngempela? Ingoba bukhathi sazi abazali basitshela. Uma wakhe bukhathi amtshela mina uma beyasanda kushona ke. Letha bukhathi ngithola. Uma kodwa ngisaphila ngisakhula ngitshela ukuthi ubaba bekangasekho washona. Kodwa ngamanga la ke mase ngithola iletha. So yabe ke sihlanganisa amakhanda sathi sizokufuna nababa. Futhi ngempela ngempela dadewethu shuthi ubaba ubebhizi abantwana abandawonye. Hayi mina ngisamangele namanje. Hayi, bekuyigovu. Nithi yini enihlupha ukuthi nize nimfune manje baba? Ingoba sesikhulile ngithi ma maye sifuna ukubonda nobabethu. Sifuna kangcono nezinye izinto zesintu ezidinga ukuthi asenzele zona konke lokho. Angithanga kanti kushiwo ukuthi sowashona. Yebo, mina uma phela bengifihlela kahle kahle ubaba. So uma sekasho encwadini ukuthi ah ubaba wami ukhona uSamson. Cause mina bengazi ukuthi ubaba washona ngiqeda kuvela. Indaba mina ngiyizwa. Ngizwela kude. Kodwa bhuti ngempela ubaba shuthi bekabhizi ngomuntu nodadewabo. Awuthi ngisho wona. Waze bamithisa bobabili. Hayi ngisho wona futhi bekuyigovu ubaba. Yonke le nto le seyiza kuthina. Uyakholwa kodwa ukuthi ingane zababa lezi. Dadewethu angazi kusazongithatha isikhathi ke ngibhekisise kahle le nto le. Kodwa naku uyamazi negama nje uSamson. Mhlambe lo kodwa ngiyambona ucishe afane nami. Hey, asasoyicela uvuthiwe. Nali ikamero la ndlulele lelingalibeka ikhwama nga. Oh, sisi. Kodwa uyabona dadewethu. Uyabona kodwa athi inhlanhla iyaletha manje. Nami ngiyakubona lokho. Uzosinda-ke nodadewethu bandla bosomfungela kangaka. Bese ungenze njani kodwa? Akubone ngenye indlela yakhe. Nangu umfana. Hey ubaba. Hayi nobabakho begangile bo. Mthembu. Ngisho nje ingane zezikhulu ezibengaka singazazi. Lalela mina sengithoka umoya ukwehla kancane ngoba Hayi kodwa shuthi wedlala ngomanje. Wedlala ngomanje naye baba. Izinto kubuyela emuva back to square one manje. Nangu uyabona. Akona icebo selivelile. Sengithanda ukuthi ukukhuleka kancane. Hey Zwane. Ngempela kodwa hayi saphelele. Uthi nje wena ngibona ngathi uyakujabulela nje nokuthi uthole igazi. Ngathi uyakujabulela. Angijabuleli. Hayi manje sikhule kanje la ekhaya manje. Hey, sesingathatha kubo-ke labo vele sibazi. Fani bapha bominenhle abaqedini ukuphesa lambili phela. Ya, ngiyakhona lapheke. Ngikhona sebazocela. Kuthi kuyabanda, ngiyabanda nezandla. Uqokela kangaka, oh? Ugoqile nje ngengubo. Izandla ziyabanda. Yazi nami empilweni ngiyathokoza ukuthi ngiwutholile umndeni wabo. Ngoba ngibona-ke ngathi kuzohamba ngizohamba ngishiye isikhathi nokusihamba. Ushiye uyahamba yona uzoya kuphi? Nginokugulanyana okuthize yabo, maye ngingathanda ukuthi asihlangane sonke. Ke sijabule kokugcina ngoba angiboni ngizophila isikhathi eside. Ukugula Indaba usho njalo. Hawu. Ngine-cancer. Yeah? Yini yaqala nini lento yakho yokugula? Cancer. Sekukudalanyana. Belokhu ngiye kudokotela ngiyo-check-a. Oh. Uma bahluleka ukuyi-treat. Bayahluleka. Bakubi ngokuza. Seyi-stage bani manje? Ngizwa bathi sekuyi-stage 5. Yeah. Hayi man, hey, yazi solo kuzwa le ndaba lezi, hawu yazi. Ngathi sisajabule ukuba nawe la ekhaya. Yeah, nami sengijabulile nje yazi. Eish. Kodwa hayi, ake sithembe nje, yazi sithembe uNkulunkulu entweni ey'ningi, into efana nalezi. Mhlawumbe ngeke kwenzeke ngalo ndlela ucabanga ngakhona. Ithemba nje sengibeke kuye nje. Udokotela kubona uNkulunkulu. Hayi yabona. Yenzeka basho into ezi-wrong. Ngalahli ithemba nje nawe. Hayi ngiyibanje. Hayi kusalunga ndoda. Eish. Hayi. Hawu. Manje ekhaya muva nje ba. Ekhaya ngishiya umama ekhaya. Yedwa. Yena kusisi bami abancane. Yeah. Hey. Ngiyavukile hayi. Wathi manje, wabheke lapha ngale baqedile. Hayi uthi ngibabheke. Ngiyantshela ukuthi bamthelele ukudla ke. All right. Ayi. Yabona ke. Ngaqonda isho. Hey. Yena vele ngoba uyagula sekungaba easy ke for yena. Hayi. Futhi kuhle kususwe yena ke. Ya, futhi izinto ya, izinto zobuyela esimeni. Vele usheshe-ke nawe ungahuduli inyawo. Hayi ngeke. Kusamele uhudule inyawo makunje. Yazi inhliziyo yakhe jabula kancane. Manje ukwenze njani? Kungamele ngithole inyanga phela le yami. Hayi bhuti, yazi mina ngiboni lokufona. Ukuthi fonela inyanga, ngani inyanga ichaze yonke into. So wena thatha umfana uqhubeke nomsebenzi. Sesibona isidingo sokuthi singamfonela. Hayi, futhi ngizoyenza njalo ke. Ngenze njalo. Manje futhi ke nibize. Sibe sambe. Ubiza ngathi ungishayisa ngomoya. Lindo. Akovelela kancane khona okusalayo. Mina ngibona ukuthi njengoba lapha bana ngihle ngiphume ngapha. Yebo, Njengoba babhizi ngale. Ngihamba nobona amabhizinisi. Lalela, lalela. Ngilokhu ngitshengisa amabhizinisi ala ekhaya lezo. Kunamabhizinisi la ekhaya? Amabhizinisi. Ngiyajabula ukwabona ngithi. Ya, ngifuna ukuwabona. Ngisho entweni. Asambe ngesinye. Bona so right ngithi yonke into. Ya, singathi nje. Awuzabona ngahle kabi. Hayi mina ngizobe uneke. Hayi. Isipho sakho. Uzokwazi ukuthi ufunde nomsebenzi wakhona. Yeah. Sawa. Impilo inzima bafethu. Nihambe kahle bhuti. Hayi ngihambe kahle hayi. Wonke umsebenzi ngiqedile. Asithembe ukuthi yonke into isizobuyela emgqeni wakhona manje. Hey, Sesizozwa ukuthi le nto sesobona hayi sesobona ngezenzo kwenzakalayo. Ngaphela nalo iqiniso. Velile siyenzile. Yena. Hawu. Asakhona ama-TV. Wow. Ubaba usesenzeni-ke? Awu. Eish nonile. Yini manje? Ngimoshile, ngimoshile, ngimoshile. Ngimoshile mntwana kaMthembu. Ngimoshile mntwana kaMthembu, ngimoshile. Simoshile yini manje? Kanjani manje futhi? Ngithe mina kufanele ngichithe igazi lakaMthembu. Kanti leli sikunikeze lona kuthiwa ufuna Nochithe igazi lomuntu o-wrong. Ah, kanjani futhi manje? Abantwana bathe bala ekhaya nje. Ngihlangana noMthembu lelagasa. Eh? Ngihlanganisa noMthembu. Akusiwa kaMthembu lo mntwana, ngimbulele. Kunegazi lakaMthembu. Ngimhlolo manje. Kodwa mina ngingabula ngidumele umuntu engingamazi ufika athi uyakamthembu ungizazi sithwele emhlabeni onjani. No, hayi kanjalo. Yena ngendlela abachaze ngayo khona isitori. Kodwa Uthe wala ekhaya. ufuna igazi lakaMthembu. Akusiwa kaMthembu lo Ubabakho mntwana. uSimon. Akusiwa kaMthembu lo mntwana. Ngiyema lapha. Sizokwenza njani? Into izothiwani? Isikhathi sisekho, isikhathi sidliwe yini. Amadoda. Kuhle kumnyama. Ingane ba. Kuhle kumnyama inyanga iyaselwa. Sangihele. Into esoyithini lena wena? Ayixakekile-ke nami manje. Ize yona leyo ntombazane yena wala ekhaya. Shuthi manje kufanele kwenziwe ama-DNA. Kunjalo. Nakhona futhi ngiqala ngakuphi umuntu uthenza ama-DNA. Mina ngisazi ngempela ngididekile. Hayi, sesithi sesindlulile enkingeni back to one square. Back to square one. Angisazi. I-DNA futhi iyona ezosisiza kuyo yonke lento. Injalo. Into ezosiza la i-DNA class akukho. Bese Hayi bo, hayi bo bhuti nosisi. I-DNA ngempela. Ayinamahloni yazi. Yini manje? Serious, Usuya so usuyasinyonyobela manje. Chana. Manje ongitshele ke if uLwandle azi lento lena cha kodwa Uzothini? kumele sibe nesiqiniseko. Isiqiniseko sani? Wala Cause ekhaya. nambona nje noLwandle ukuthi wafana nawe. Ufana nci nawe. Ngifunani futhi? Asithembi. Uphi Uzothini yena? Uphi uLindo? Oh, vele. Ah, Ukhulile. sikhuluma ngoLwandle manje. Ulindo Siyayizwa-ke yalandla. Kahle kahle Test one. Chani, kahle kahle uyabona nawe ngithi uLwandle ufana nawe. Angikuphiki lokho. Into engisho ukuthi asikwazi ukuthi sithathe uLindo sitheste yena ayi-one njengoba ngathi ambandlululi noma sibone ukuthi lo wala ekhaya. Ufuna ukuba nesiqiniseko. Cha, yazi mina angizinge uphi uLindo vele. Abanye ngiyodlala nje bakuthanda Gcine ukudlala. bapheka ngale bonke nabominetli. Awulindo. Gcine Mhlawumbe bapheka uhambe nabo. uyodlala. Mhlawumbe uyodlala. Abantu bathi uyathanda ukudlala ukuzula. Mhlawumbe Oh uhambe no, iy'ndawo zakho. udadewabo uLwandle ushilo azoma. Mm. Sukuma lo sixoxa wathi hawu. Ulindo kanyamalale nje anyamalale ngisho iviki lonke Uthi angaziwa ngiyabazi ngisho abafana inyanga yonke. Bayathanda And ukuzula. futhi- Uthi nje hayi wathi nje kubo nje baze bakhohlwe nokuthi ukhona. Hayi nazo le ngane yabona nje sidinga amasiko. Ingakho namanje sifuna ukwenza singenze izinto ezibonga enganeni. Yeah. Kahle kahle. Uqinisile. Kodwa ke ngizocela mina nje njengosisi nobhuti Mm. abadala. Ngicela niyeke lento enithi niyafuna ukuyenza. Ah, Manje Ngicela sikwenzele niyeke. kanjani amasiko? Ngicela niyeke. Kodwa sisi uyazi Akuna ukuthi DNA ekhaya test kunamasiko lana. Akuna ayenziwayo. DNA test nix. Phela lapho nje. angihlole mina futhi. Ngiyacela. Yini? Mina ngisazi. Manje wena uthi kwenziwe njani? Umbono wakho uthini? Yekani abantwana. Bakhona ngithi Bakhona singazi nokuthi bakhona nani. Nani? Ngokwegazi lala ekhaya ngempela. bangeza la if ever asu awu Hayi, Kunabantu besifazane abathanda ukuthola amathuba nje. ukuthini ukuthi Ngoba phela ku-ratio la ekhaya. Basebenzisa phela ithuba. Ngeke. Awazi Ayikho nje. semhlabeni. Ayikho nje le. Hayi nawe Phisi into ongayazi nje. Sisi. Sihlanyela bese nje DNA. Ngeke sisazi phela noma phela nje ngakubona kuvelele uma kuthi lokuqala eyijazi. Ukhuluma kakhulu nawe. Hayi ngesizwe manje. Ngeke ngasiphazamisele izinto zethu. Thina senze izinto zethu. Kumele sithole phela. Kumele kuphuthume phela. Akukho okunye. Isikhathi vele asisekho. Soqala simthingele uLandla ukuthi next DNA. Hayi, sibakhulumisana nabo. Akasobo sobona icebo lozakha phambili. Ngesihlukele iy'ngane lezi. Noma soyibeka ngayo indaba ukuthi somenzela amasiko. Ya. Ngoba phela abantwana bafune ukwenzela amasiko. Ukuthi kumele bamukelwe la ekhaya. Yabona. Thutha amasiko abenza wrong. Manje angeke yabona ngesizwe ngayo. Hey, kuzomele ukhulume nabo njengobhuti. Akhululeka. Abantu bami la. Sizwe yena naye abe nombono. Singabi ngathi samfosta. Okunye usiphoxa iqathe emlonyeni. Hayibo. Sis. Hayibo. Fonela le mpahla yenyanga phela. Nayo phela ukuthi ke kuyaphuthuma phela. Ngale nto kufanele ilokhulu le nto iyihlabele yona. Kumele kusheshe. Manje udidekile angazi into esizoyimisa kanjani futhi le nto. Manje wakhuluma ngathi into kumele yenziwe manje. Uthi kuyaphuthuma ngoba le nto iyoze ithathele sona. Phela manje asho ukuthi siyathatha noma bantu sithathe nabantu. Angithi yabona. Kumele senze iplan. Masenze njani? Phela isikhathi asisekho manje. Manje ucabanga ukuthi senze njani manje? I-DNA test kumele yenziwe phela. Kanjani ngoba uLwandle akekho manje? Phela ngeke phela sisi ukuthi phela kungaze kufe ingane yami. Akekho ufuna ukufelwa ingane, so mina kwanami angifuna mina ingane yami. Alright ke wakwenzele ke izinto kusheshe manje iyadingeka lento ngempela. Isikhathi asisekho njengoba ngikuchazela nje. So sobani usho kanje. Sukuma-ke nawe njengendoda ubone ukuthi wenzeni. Mina ngibona ngathi ugedlile, imina ngilo ngiphansi phezulu. Angigedlanga. Hayi ngoba ngihleli nawe. Nami ngididekile angazi kumele ngenzeni. Kumele wenzeni? Mfonele uLwandle umuzi. Awukahle. Wena ufuna ukwenze njani? Ufuna ukuhlala uthi dehe ungenzi lutho. Ah phela kumele unyakaze nawe. Ah ungangibaliseli mina isikhwama sashiwa nawe. Kusho ukuthini lokho? Awuthi uyayidla imali nawe la endlini. Ngiyayidla ngoba yakithi. Manje ungazobhosha wena. Ah eh. Awenza izinto zenzeke. Isikhwama sashiwa. Yimina njalo ngilongihlupha ngilongehla ngenyuka ngigcwalana netrata la. Otherwise wena ukhomba kuphela wena. Wena ukhombe kuphela wena. Otherwise uzothathwa wena. Nyakaza sihlahla kunomoya. Nyakaza. Kuzodliwa wena nje nomngane wakho. Awuthi ngimfoneleke lo lwandle wakhona. Mina yami ingane akusiya kamthembu. Okay, sobona phela. Kugcina. Sikhwama shiwe nawe kusalayo. Okay. Hayi bo nina amantombazane anjani phalela ngalesi sikhathi? Hayi bo bonani basebuthongo basebusuku kodwa. Kuba namafasitela asavaliwe. Hey bo. Mini. Mina. Minenhle. Yebo, kwajuluka kangaka yini? Minenhle. Minenhle. Yebo, phela umuntu akekho right. Ritumetsi. Ritumetsi. Yebo, lengane azikho right phela. Ritumetsi. Minenhle. Minenhle. Sifiso. Sifiso. Minenhle. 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 Bona zingane avuke, ingane azikho right. Nazi ingane azikho right. Buku Yini sekwenze njani? Ritumetsi amehlo, buku angazi ingane zagula. Uyabona-ke dadewethu. Uyabona Angingabaliseli mina nazi ingane zagula. Hayi. Uyayibona into? Minenhle. Uyayibona into ibhekephi? Minenhle. Ye? Minenhle. Isho ukuthi le nto le izenzele ngiyakutshela. Minenhle. Uyezwa yini? Isho ukuthi seyiqalile ngiyakutshela. Angithi yasho ukuthi izohlabela. Labantwana bayaphila kodwa bayagula yabona bekho. Seyiqalile njengoba ngikutshela. Akwenza umzamo ungalokhu khuluma Ngenze le nto muphi umzamo, oyikhulumayo. ngenze muphi umzamo? Manje ingane Ngizokwenza isithini njani? yini? Ngizokwenzani mina? Konke ingane ayipequla amehlo. Seyiqalile njengoba ngikutshela. Minenhle. Akusekho ukubuyela emuva ngiyakutshela mina. Ngeke kwenze lutho ngiyakutshela ngeke senze lutho ngiyakutshela mina. Ngifonele yona inyanga. Hayi ngeke. Hayibo nazi ingane avuki. Manje bengikhuluma nawe la. Wabona ukuthi ngisuzele emanzini. Ukhuluma nami ini? Ukhuluma nami ini? Nazi Hayibo ingane ngaleli zakho. ngikutshela. Khuluma nazi ingane zakho ubone ukuthi wenze njani. Ayikho into engizoyenza. Ayikho into engizoyenza mina. Qalile isukile manje umdlalo. Ritumetsi. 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 Uyayizwa ke? Ukuphi namanzi? Ngikwenzani? Into engizoyisiza la mina. Ngiyakutshela, ayikho le nto le. Sewusukile umdlalo. Bayavuka. NoRitumetsi akavuki. Akavuki. Ukuthi ufonele i-ambulance, fonele i-ambulance. Kodwa angiboni Ambulance ukuthi izosiza ngathi ngabuye ngithi bengifonela inyanga. Umsindo ongaka ekuseni futhi. Abantwana abafuni ukuvuka phela sazi kwenzakalani. Hayibo, kwenzakalani? Sesi kwenzakalani? Bayagula angazi ngibathula balele kancane. Hayibo. Kwenzakalani? Minenhle. Didekile. Minenhle. Minenhle. Mine. Ngiphuzisa amanzi. Kwenzakalani? Ritu. Ritu Metsi. Hayibo, nizamile ukufonela i-ambulance? Akavuli nomlomo. Nizamile ukufonela i-ambulance na? Ambulance Futhi. ngeke isize i-ambulance kumanje. Angeke size kanjani? Sisi kanjani? Hayibo. Lalela, hey, kuningi izinto Fonela ezenzakalayo. i-ambulance. Ngifonelile i-ambulance. Itheni ke sisi? Itheni? Bangibuza i-address nani nani ngifona. Iyeza. Bathe bayeza. Manje bagula nini ngibavusa. Minenhle buka nje uqina uma uthi ulahle ini. Hayi, ngiyofonela i-ambulance futhi. I-ambulance ngeke isize ngalutho la masekunde. Ikhathi ukuthina ukuthi angeke isize ngalutho. Sekukube kakhulu. Izosiza nje. Ezinye izinto afuni i-ambulance ufuna Ngifonelile mina i-ambulance. Ngizoyifonela futhi imini. Ngizoyifonela futhi. Babona ukuthi i-serious le nto. Ezinye izinto ufuna isintu. Hayibo, bhuti. Khulu nje, moshakele nje. Bhuti kahle, isintu sani cause thina lana ekhaya siyakhona phela. Ingane izolo ebusuku uma ekuseni uma sezinjena sithini. Ngiseyofonela i-ambulance futhi mina ngeke. Hawu, abantwana bayagula nina nithi hayi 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 inkinga. Senzenjani manje? Yini into esizoyenza? Phinde ufonele ngimzame umfonele zange bamfuna kophinde. Into esizoyenza. Phinde umfonele. Akayibambi. Akayibambi. Masenze njani manje? Usehla uqalile lo muntu. Into engiyibonayo uqalile. Athi ishilo yathi izohlabela le. Yibona ke. Mayishaya 2. Khuluma ngani? Yini esicalile? Lalela. Yini ezohlatshwe? Ziningi izinto ezenzakalayo. Yini kwenzakalani? Ngasho ukuthi kukhona into enifihlela yona. Yini eseyicalile? Yini efuna ukuthi nina niyihlabele? Into zababa zakudala lezo. Into zababa zakudala. Hayi bo, sisi. Into zababa Hayi zakudala. hayi ngibuza lutho. Senidla abantu nina manje. Asidla abantu. Hayi bo sisidla abantu makwenze njani asidla abantu. Isiko, into zesiko lezi. Isiko. Sisi angithi wena ubosibuza la sakutshela ukuthi kumele kuyenziwe isiko la ekhaya labantwana kumele bamukelwe la ekhaya. Sathi kumele senze i-DNA wena wayiphikisa le. Wanqaba. Into efunwa ubaba le buka ingane zagula masathi senze njani. Ezelana nje. Nezala kodwa azibikwanga. Azibikwanga. Azibikwanga zonke Yingakho izingane. ngithi kufanele- Nalezi efika ingakho besikhuluma lokho wena mawuzasiphikisa Yekani indawo yethi ama-test lawa leni. Asiyenzeni le nto ke. Ngokuphuthuma. Bhekani manje abantwana banjani? Kusasa yimi, kusasa uwe, nowe buti. Phela inkinga phela manje izofuna iseyizoza kithi. Manje inkinga laba ababili asinayo ukuthi abalayikha into ebesifuna ukuyenza ileyo. Wena wayazwisisa. Manje ukuhlaba ukuhlabelane, ukuhlaba kuhlabelwane. Asazi phela ukuthi manje kumele sithole inyanga ke sizwe ukuthi manje senze njani iy'ngane mazinje. Iyona eseyizenzela. Yona inyanga yababa. Hayibo. Phela ke manje yenzani ke ukuthi izinto zenzeke? Yamthola bhuti. Uke ngabambi fonini ngimzana la. Eish. Hey. Abantwana bayagula. And nomntanami ulapho uyagula. Dadewethu ngapha akafuni ukuthi kusacrifice. Ngcono kusacrifice ngaye manje. Ayikho into engizoyenza. Fanele kuhambe yena. Ngizokufela abantwana. Kumele kuhambe yena. Bangixoxele udadewethu, thatha yena. Nuka. Yazi dadewethu lo qeda kufonela usosobala futhi ucela sifike lapha uyaphuthuka. Uthe ungasendela i-location naye. Uthe manje siphuthume. It's all right. Samsung. Hayi, ngiyabona lapho. Ngathi ngidlala ayisendlini. Yo, ayisendlini. Malume, wasuhamba wedwa nje, uphuma wami. Angimazi. Amani, mama sikanje mama. Yebo. Yebo. Yini mina lapha? Yini? Uthi ngibone phela. Awuthi ngibone. Iwena ongafuni ngibone. Uthi ngibone. Uma wakho. Uma wami yenzeni? Letha, letha, letha. Hey. Hayibo, uma wami lona ngeke akwenzeki. Hayibo, uma wami lona angeke akwenzeki. Akwenzeki, ah, akwenzeki. Akwenzeki uma wami lona. Hey man, yini usini? Yini manje? Yini yahlanya yini? Ngikhalela manje. Yini? Khuluma nami phela, manje umqabalazo ngikhala. Ngikhalelani? Hayibo, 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 yini manje? Yini bahlanya yini lapha? Yini somasenjani? Kanjani pho? Kanjani? Ngenzeke kanjani? Yazi banesihlungu abantu. Banesihlungu abantu. Akwenzeki. Akwenzeki pho kanjani? Awukanayo sesinayo. Thula. Thula kanjani? Mama! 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 Abantu sebaba nosathane yazi. Kanjani? Bekuphi naye futhi? Abantu sebaba unyembeza soyaphi bantu kabuhlungu kanje. Awu dadewethu. Awu dadewethu. Umushe kakhulu. Wehlisa umoya, wehlisa umoya, wehlisa umoya. Awu. Bhuti. Awu, yazi yabuhlungu lento leyo. Isihlungu esinje kodwa. Sisahlale nathi Hawu. asambe khona. Eish. Hawu. Asambe. Asambe sonke, asambe. Eish. Thulani bantwana kuzalunga. Eish. Omkade siyeza ne? Siyeza.